Abezitha sithathe leli thuba sikhuleke Mageba, siyakhuleka Ndaba. Ngibingelele Madlovu, ngibingelele bonke nje abalaleli, ngibingelele isizwe sonke, ngibingelele intombi zomhlanga, ngibingelele umama khuleke esifeni sababandla bayede ehlanga lomhlabathi. Ndaba zethu. Cha Mageba, sithatha leli thuba lokuthi sizobuza Mageba ngoba siyabona ukuthi abantu ngathi kukhona ukudideka okukhona, abanye bakhala ngokuthi umhlanga nje ububheke emashobeni Mageba awusekho kwaNongoma sewusophongolo. Manje sifisa ukucaciseleka lapho Mageba ukuthi umuntu kusho ukuthi abantu sefanele baphume bathatha umgwaqo oyophongolo yini mhlawumbe Mageba, noma ikhona indlela eseduzane ngoba bonke abantu bakhuluma ngophongolo. Kusophongolo mandawo naphi nophongolo Mageba? Ngiyajabula Madlovu ukuthi ubuze lento ngoba iyasihlupha kakhulu. Uma uthi umkhosi ukwaNongoma noma uthi usophongolo basho ngoba isigodlo sisemngceleni Ndaba zethu kaNongoma nophongolo. Ungasho ukuthi kukwaNongoma, ungasho ukuthi kusophongolo, kodwa angifisi kakhulu bese abantu lokho bethi siya ophongolo ngoba uphongolo lutha ukuqhela Ndaba zethu kunoNongoma. Mhlawumbe indlela engcono nje ukuthi emashobeni kwakhelene nesigodlo ukhangela. Ndaba zethu Ngiyazi ukuthi isigodlo kwakhangela amankengane lapha pheke umfula inkunzana isona esaziwayo, kodwa ke uma nje usesigodlweni kwakhangela amankengane ungaphosa itshe ngale wemfula Ndaba zethu lifike esigodlweni emashobeni. Ngakho ke uma kuthiwa nje kusophongolo ingoba uward 1 uqala lapha nangaphesheya kwenkunzana, kodwa usuke ubuka kwakhangela ngaphesheya. Ndaba zethu Balela ukuthi bangathi mhlamba amabhasi abantu baduke bathi bayophongola kunjalo. ikakhulukazi mhlamba abazoqhamuka ngendlela le eqhamuka eThekwini bekhuphuka ngo-N2 noma behla abanye ngo-N2, abanye siyazi ukuthi baqhamuka eFriday badlula koLosberg bese bengena kulomgwaqo. Uma ngabe kuthiwa kusophongolo bazongena beqhamuka eFriday bese bevese bethatha isinxele bebheka ophongolo kanti sebeshiya ngemuva amashobeni. Ngakho ke ungena nje uyaphuma ophongolo uthatha umgwaqo obheka kwaNongoma. Ilapho ke ozofika uthole khona isigodlo sasemashobeni. Ndaba zethu Ngiyathanda futhi ukuthi uma siya laphana engathi ukuhamba kwethu kungashesha kube nanokubekezelelana ngoba mawuqhamuka ngasophongolo kune-bridge elumncingo nje okulindwanayo kulo. Ndaba zethu Esifisa ukuthi kube nokubekezelelana kubashayeli. Kanti futhi mawuqhamuka ngakwakhangela nakhona kune-bridge elumncingo ekufanele ukuthi sibe nokubekezelelana. Engithemba kakhulu ukuthi siyobambisana nalaba abasemgwaqeni ama-traffic cop, ungabe besuthatha ngendlela yakho makuthiwa amana ingoba ke bekusalinda omunye ethe wena ungabe nawe usuwenza ukuthi kube nenkinga, kakhulukazi nezimoto ezoma emgwaqeni ngoba umgwaqo wodwa. Siyacela nje ukuthi nibambisane no-Asha even kuma-parking lapho kufuneka ukuthi upakwe khona kuzoba namathikithi namadiski lapha emotweni okwaziwayo ukuthi uma kuthiwa hamba upake lapha ingoba ngempela kufanele ukuthi uyopaka khona. Ungahluphi o-Asha amamashali ne-security nabantu abazobe beqondisa ukuthi akuhanjwe kanjani. Singabakhathazi, sibambisane ngoba indawo esiqalayo ukuya kuyo sisayijwayela sonke, kodwa sinethemba lokuthi yonke into ilungisiwe imi ngomumo. Imbizi yobizwa ngothi baye bathi abanye intaka ibekelwa amazolo. Ndaba zethu Siyathokoza. sithokoza kakhulu isikhathi sakho Mageba.